Sanibona bafowethu. Igama elithi uqina liyelisho into eziningi, kodwa namhlanje ngifuna ukulisebenzisa ngokuthi into engagonqi kulokho enamathele kulo, into enganyakaziswa kulokho enamathele kulo. Kufundwe namhlanje encwadini uPawulu ayibhalela ibandla laseKolose sahluko sokuqala 11 kuya 12. Uthi abaqiniswe ngokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo kaJesu. Ibandla laseKolose ibandla elaliqala uPawulu umpostoli, kodwa mawufunda lencwadi ungathi linenkinga yokuthi sekukhona okungenayo ngaphakathi kuqhama kubona amalungu ebandla okuphambene number 1 nobukhulu bukaKristu, okuphambene number 2 noma ukuqinisa kakhulu ukuzihlawulisa over asceticism. So lididekile leli bandla ngeimfundiso ezingena samswenya samuhlwa. So ke bafowethu ungathi uPawulu into ayishoyo ukuthi namathelani kokuyikho. Uqina kusho ukuthi not being flexible. Kwesinye isikhathi kusho ukuthi be flexible, kodwa ukuba flexible kungenzi ukuba nisuke kuloko enamathele kulo. Awuzibuzeke wena ukuthi unamathele kuphi njengomuntu, unamathele kuphi njengesizwe, unamathele kuphi njengobulili, unamathele kuphi njengokholo. Uzuthi uma uba flexible ungabusumuka nobuflexible usuke konamathele kulo. Sesithi utshani uma kunemvula enkulu isichotho biyalala, mase qhamuka ilanga buvuka. So flexible babo bokulala akusho ukuthi buyasiphuka kuloko kunamathele kuko, kodwa kwesimo sangaleso sikhathi mase kufika ilanga kube buvuka. Nathi ke singathi sibe flexible because of circumstances, kodwa bese sisuka kuloko esinamathele kuko. Lokho kuqina engikhuluma ngako. Qina kusho ingane, qina. Siyabonga, Nkosi inibusise.